Law enforcement had restored order on the N1 and N12 highways in Soweto, clearing barricades erected by protesting Diepkloof hostel dwellers. Amid that tension, the situation is currently calm as authorities oversee the scene. However, frustrations persist among these residents who are staging a protest to underscore their dissatisfaction with service delivery. Despite recent strides like the provision of water and electricity in the areas, grievances about living conditions certainly endure. For more on this, let's bring in our reporter on the ground, Calvin Dludla, who's been watching developments for much of the morning. Calvin, good to see you again. You've been able to engage some police who are telling us that they'll remain there as long as it takes. But what are residents telling you about how much longer they're willing to keep this protest going? Good morning to you and good morning to the viewer at home. We are still here at the Diepkloof Hostel and the community is very angry, but the situation is very calm now. That is what I can tell you. We spoke to the South African Police Service. They are here to monitor the situation. We spoke to izinduna here at the hostel. They were also trying to calm the situation. I'm not alone. I'm with the residents of this hostel because I saw, colleague and the viewer at home, that we have to talk to them because they are the ones who are experiencing all these difficulties that we are talking about day and night. Allow me to talk to them using isiZulu language because some of them cannot be able to speak English. I will then, after this whole interview, translate back to the viewer at home. Baba, asibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Si-live ku-SABC 404. Engingacela nje kini ukuthi sizame ukugwema ukusebenzisa inhlamba namagama alumelayo ngoba abantu basibukele emakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yini le enikhala ngayo kakhulu lapha ehostela iDiepkloof? Ngibonge baba ukuthola leli thuba osipha lona. Cha, siwumphakathi waseDiepkloof siphatheke kabi kakhulu, sibuhlungu. Ingakho mhlawumbe uthi umphakathi uzophuma uyovala umgwaqo ukuthi manje uzama ukuveza ulaka lawo ngokuthi uyacela uhulumeni awusize ngokusiza ukulungisa ihostela, kodwa ke uhulumeni akafuni ukusondela kithi. Sinenkinga kakhulu ngaphakathi, amathoyilethi esiwasebenzisayo somphakathi awekho esimeni sokuthi angasetshenziswa ngumphakathi, lawo eplastiki nezifo eningi ey'tholakala kuwo, nehostela yona uqobo layo isakhiwo siyawa. Zamle kakhulu, bazama abaholi becela umnumzane uPanyaza ukuthi asondele la azobona isimo somphakathi wala eDiepkloof ngaphakathi, kodwa ulokhu ethembisa ukuthi uzoza, akezi. Ngicabanga ukuthi umphakathi yikho kuze kwawuphoqa ukuthi awuphumele estradini manje ukukhombisa ulaka lawo lokuthi cha, ukwatile manje, ngoba ayikho into eyilunge ngaphandle ukuthi uze uphumele ngaphandle. Kufuneke njalo ukuze kulunge izinto funa abantu baphumele ngaphandle bakhombise ulaka labo. Ngicabanga lokho kwenza ukuthi abantu bagcine bebe semgwaqeni bebhekana namaphoyisa, bebhekane nayo yonke into, ngoba bazama ukukhombisa ukuthi bakwate kangakanani. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho, sibonga ukuhlonipha umsakazo mama. Siyabonga ukuthi nibe nathi lapha ngenxa yesimo nje eniphila ngaphasi kwaso enithi aneneme ngaso. Ubaba useyichazile inkinga eziningi eyifaka phakathi izindlu zangasese. Yini enye enicabanga ukuthi uhulumeni mhlambe kumele abhukule asukume eze lapha azoyilungisa kuleli hostel? Ngibonga ithuba bhuti. Kahle hle, into esisukumele kakhulu izindlu. Ihostela yethu iwile, ayisebenzi, ineminyaka sayilwela le hostela, kodwa umvuzo wakhona awuphumeleli. And into esiphatha kabuhlungu futhi namaphoyisa asihlukumeza, mezokhuza wona wakhuza ayashaya. Kunawungane nje eselimele, enye isishaye kuyihlo, omunye uphuka isandla ngenxa yamaphoyisa ayasigijimisa singenele ezindlini. Ke manje sicela mpela kubeze uhulumeni ezosilungisela ihostela yethu, asikho right nama-toilet. Mama, sibonga kakhulu nawe ngesikhathi sakho. Ngiyabona abantu abaningi la abaphume ngaphandle lapha kuseyintsha, abantu okumele ngabe ngalesi sikhathi sosuku basemsebenzini kodwa baphithizela lapha ehostel. Mhlambe izinga lobugebengu linjani lapha ehostela, nanokuthi ukungasebenzi kwenu kunithikameza kanjani empilweni nje? Ngibonga ithuba bhuti. Hey bhuti, asisebenzi ehostela ngoba ubona iningi lentsha ligijima likuyibulona elo strike, ingoba umsebenzi ayikho. Awekho amathuba omsebenzi and kugcina kuzophenduka iy'ngane la igebengu, uthola ukuthi kuthiwa ihostela sekwenzeka ubugebengu busona. So ngenxa yani? Ngenxa yokumsebenzi, asiyitholi imisebenzi. Uhulumeni mengayengenelela ukuthi sikwazi ukuthi asithole ithuba lokuthi sikwazi ukuthola amathuba omsebenzi, noma mhlawumbe kube nendawo kuzofundela indaba zomsebenzi. Ngaba ngcono, singabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mama, sengigcina ngawe. Sibonge kakhulu ukuthi ube khona lapha sisakaza bukhoma si-SABC. Sicela usichazele, sike sangena kwenye yezindlu obekubonakala kuyo ukuthi ngempela umuntu ohlala lapha akuyena umuntu isimo sempilo okumele ahlale kuso. Ngiyacabanga ukuthi le ndlu esingene kuyo akuyona yodwa ebhodlokile, akuyona yodwa engenambhede, akuyona yodwa ephukelwe amafasitela, akuyona yodwa engenamnyango. Niphila kanjani ngaphansi kwesimo esinje? Ngoba eminye imizi iyabonakala ukuthi ayikhiyeki, kuyabonakala futhi kwezinye indawo ukuthi amanzi niwathola kanzima. Yingakho mhlawumbe omunye umuntu angathi nize nagcina nibona ukuthi kunesidingo sokuthi nibhikishe, nivuke indlobane, nigcwale umgwaqo, nidinga usizo. Uhulumeni uyanizwa, unilalele njengamanje. Ngithokoza ukuthola ithuba. Hey, thina siyakhala siyi-Diepkloof kakhulu kakhulu. I-Diepkloof yona ihostela esemuva kakhulu, engenayo intuthuko, ayinazo izindlu zokulala. Kuba ngathi nobugebengu mabenzeka benzela kule ndawo, ngoba wonke umuntu uma ebuka nje uvele abuke indawo eyihlathi. Asuke la asuka khona ubugebengu ezobenzela la ngaphakathi. Abantshontsha iy'moto bebuye bezoyibhaka khona la, ngoba indawo yakhona ize yaphenduka ihlathi. Sicela ukuthi uhulumeni wethu asilungisele izindlu zokuhlala, indawo yamathoyilethe. Kuningi nje sikucelayo, nomsebenzi, ngoba asisebenzi singabantu abasha. Umsebenzi sasithi siwutholile khona la ngaphakathi, kwanele kwangena yena uhulumeni omusha uPanyaza, waphela kwana lelo toho esasithi sinalo. Njengamanje kufanele ngabe sisemsebenzini, siyothatha iy'khathi ze-lunch, kodwa siyagijima sivale emgwaqeni, ngoba yena into ayizwayo ukuthi sigijime siphume semgwaqeni njalo. I-Diepkloof ihlezi uma kumele ithole izinto kumele iphume ihambe iye emgwaqeni. Uma ingasisiza nje ngendaba yokuthi nje u-housing uzosibonela izindlu, noma ungasifakela ama-park home nyamna-ke nje, ilungise nga-block nga-block nga-block. Futhi khona i-block efike kakhulu ingapha egiyeni, i-block H ayikho nje, ayikho. Umuntu uma elele ngaphandle uyambona umuntu ongaphakathi ukuthi hayibo, nangendlala, nangevuka, nangegeza, bese kuthi usuke ekhaya uthi uze eGoli. Ilona Goli vele size kulona leli. Ngithokoza ukuthola ithuba. Sibonge kakhulu insizwa, uthi qaphu qaphu njengesoke, isikhathi asisenaso, ngicela nje uvale. Okay, ngenkonhlonipho ngiyabonga kakhulu ukuthola nje lethuba le bafethu. Ngicela ukuthi bafethu nathi iy'mfuno zethu bafethu zithatheke serious, kungabe ngathi kunomuntu obaleke nomunye umuntu la e-South Africa sonke. Ngiyabonga kakhulu, ngisande ngihambathe. Thank you very much. Thank you very much. That were members of the community telling us that they are living under difficult situations and conditions here at the Diepkloof Hostel. They are complaining about water. They don't have water. They are unemployed. There's a high rate of unemployment in this area. Houses that we have visited, very bad conditions. It's inhumane. People cannot stay in places like this. Some of them are even threatening that they won't even go to vote come the 29th of May 2024. Back to you in studio. Yeah, Calvin Dludla, it's a litany of issues, isn't it? And thanks very much indeed for distilling it for us throughout the course of the morning. Calvin, part of our team there in Diepkloof in Soweto, that's where there is, at the very least, a sense of discomfort, and that's putting it very lightly, with some of these frustrated residents now taking to the streets to try vent their anger.